Haleluya bazalwane. Hey, kumele namhlanje mawungayibhalanga ivision yakho phansi bazalwane, kumele uhambe uyobhala something bazalwane. Awukwazi ukuqala umnyaka ungabhali lutho. Awukwazi ukuqala umnyaka ungamceli uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Kunelinye ilanga uJesu wakhuluma ebafundini ebafundini bakhe wathi nina aniceli lutho. Haleluya bazalwane. Asikwazi izinto ukuza ungaceli. Haleluya. Bathi kumele ucele uzawuphiwa. Haleluya. Kanti wena ucela nini wena? Haleluya. Bazalwane ngingakhuluma ngama benefits. Haleluya bazalwane of having a vision. Inzuzo ukuthi ube nombono. Haleluya. Eh kusazoba mnandi bazalwane. Kusazoba mnandi. Haleluya. Eh mina ngiyathanda bazalwane. Mina nga nga i spiritual father sami is the teacher. That's why angishumayeli into enganasihloko. Ngifuna mangiqala ngikhotha ezwini mphathi kuthi ngayilanda la bazalwane. Haleluya. Uyabona ama benefit inzuzo bazalwane mawune vision. Uzoba ne direction. Awukwazi ukuthi ungabi ne direction bazalwane. Haleluya. Mawunombono iba khona i direction. Haleluya. Abantu abanombono ba very disciplined and they are very stubborn. Haleluya. Haleluya. Ngizawuqala bazalwane. And mawunombono bazalwane you will become motivated. Haleluya bazalwane. Lo mbono wakho kuzoba imotivation empilweni yakho. Haleluya. Even the sense of purpose. Haleluya bazalwane. Ngizocela ningivulele incwadi in the book of Genesis chapter 16 from verse 1 to 7. Eh ngifuna sikhulume le ndaba yombono bazalwane. Akhona amaqhawe waba nombono. Eh ngicela ningivulele yona chapter 16 from verse 1 to 7. Incwadi kaGenesis chapter 16. Yes. Isihloko sithi uAsarayi wamhlupha uHagari waze wabaleka. Yes. Verse 1. USarayi umka-Abrahama wayengamtholeli bantwana. Wayenencekukazi engumGibhithe igama layo kunguHagari. Uyu 16 loyo ma. Amen. Jesus. Ngicela uqhubeke 16. Verse 2. Yeah, from 6 chapter 16. Chapter 16. Yes. Verse 1. Yes. uSarayi umka-Abrahama wayengamtholeli bantwana. Wayenencekukazi engumGibhithe, igama layo kunguHagari. USarayi wathi ku-Abrahami, bheka uSimakade ungivale inzalo. Hamba ulale nencekukazi yami, mhlawumbe ingase ingivusele umuzi. U-Abrahamu walilalela izwi lomkakhe uSarayi. Kuthe lapho u-Abrahama esehlale iminyaka elishumi eKhanani, uSarayi umkakhe wathatha incekazi Ngicela ume lapho, ngicela ungifundele u15. Verse 15. Yeah, from verse 1. Chapter 15. Yes, chapter 15 from verse 1. Isihloko sithi isivumelwano sikaSimakade noAbraham. Isivumelwano sikaSimakade noAbraham. Yes. As asambeni ke manje. Verse 1. Yes. Emveni kwalezo zinto izwi likaSimakade lafika kuAbrahama ngombono. Yes, qhubeka izwi likaSimakade lafika kuAbraham ngombono, a vision. Lathi kuye, Yes. Ungesabi Abraham, ngiyisihlangu sakho. Ngiyakuzwa. Umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Yes. Verse 2. Qhubeka ma. Abraham waphendula wathi, Nkosi Simakade, uzonginikani njengoba ngingenamntwana na? Nkosi Simakade uzonginikani njengoba nginganamntwana na? Qhubeka. Ngisho nefa lami imbala lizodliwa ngu-Eliyezeri waseDamaseko. Qhubeka ma. U-Abraham waqhubeka wathi, Njengoba ungicishe umntwana nje, kusobala ukuthi le nceku ezalelwe lapha ekhaya Iyona ezokuba indlalifa yami. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Izwi likaSimakade lezwakala kuye lithi, Yes. Le ndoda kayisoze yaba indlalifa yakho. Indlalifa yakho kuzokuba indodana ephuma kolwakho ukhalo. Qhubeka, kunala siya khona, kunala siya khona, qhubeka. Wayesemkhiphela phandle wathi, Bheka esibhakabhakeni ubale izinkanyezi uma ungazibala. Wayesethi kuye, Yes. Iyakuba ngako inzalo yakho. Hey my God. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Abrahama wakholwa ngokushiwo nguSimakade, ngenxa yalokho uSimakade wakubalela kuye ukuba kungokulunga. Okay. Ah, bazalwane, la sikhulu sifunda ngoAbraham. Hallelujah. The vision of God, bazalwane, it came to Abraham. Hallelujah. Khumbula bazalwane, uAbraham, hallelujah, ngimbiza ngoAbraham kodwa akakabi uAbraham. Kusase uAbraham. Hallelujah. Ngoba akakabi nabantwana. Hallelujah. Bazalwane, khumbula le ndoda yakhishwa lapho ihlala khona yayiswa ezweni lesithembiso. Hallelujah. Izwi likaJehova lithi uAbraham bhekana yonke into, kepha bekangekho umuntu ozonakekela izinto zikaAbraham. Bekangananzalo uAbraham, bekanabantwana. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu bekavalwe isibeletho sikaSarai. Hallelujah bazalwane. Lisho kanjalo izwi likaJehova. Hallelujah. Mawufunda izwi bazalwane, lithi kwafika elinye ilanga uNkulunkulu wafika in the form of umbono kuAbraham. Wathi Abraham, hamba ngaphandle. Hallelujah. Wathi Abraham, count the stars. Hallelujah bazalwane. Wathi count the stars. Hallelujah bazalwane. Wathi inzalo yakho izoba njalo. Hallelujah bazalwane. Izwi likaJehova bazalwane mawulifunda lithi uAbraham during that time he was, i-age yakhe, he was 75 years uAbraham. Nge 75 years ungamtholi umntana, avala unkosikazi wakho. Hallelujah. Phela in the period mawuna 75 years bazalwane, you are in the period of menopause. Hallelujah bazalwane. Which means wena awusamtholi nomntana. Ku-rare ukuthi ungathola umntana. Hallelujah. Kepha uNkulunkulu wakhuluma umbono kuAbraham. Kepha iprocess kaAbraham bazalwane, uAbraham yamthatha 100 years ukuthi athole uIsaac wakhe. Hallelujah bazalwane. You can have a vision. Hallelujah. Akusho ukuthi uNkulunkulu makathulile empilweni yakho, angeke aphendule. Ungazibhala izinto phansi kodwa uNkulunkulu angaphenduli manje. Kodwa akusho mvangeli ukuthi angeke aphendule. Hallelujah bazalwane. Sasibhala izinto 2016 zingenzeki. Sama phambi kwabazalwane safakaza bakini. Kungenzeki. Hallelujah. Kanti uNkulunkulu bekamele isikhathi esifanele. The due time. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Nangu Abraham at the age of 75 years. Angazi ukuthi wena una how many years. Hallelujah bazalwane. But at the age of 75 years ubazalwane, uAbraham bekamthemba lo nkulunkulu. Noma uNkulunkulu bekayivalile inzalo kaSarai, kepha bekamthemba. Hallelujah. Izwi likaJehova lithi walinda for 25 years ukuthi athole uIsaac. Hallelujah. Ngathi mina ngihlulwa nge5 years ukulinda. Ngathi mina ngihlulwa nge3 years ukulinda. Ngathi mina ngihlulwa ngomnyaka ukulinda. Kodwa ikhona indoda eyalinda 25 years. Kuthi ithona indodana. Hallelujah bazalwane. Hey, umbono uyahambelwa mani. Umbono kumele ushayeke mawunombono. Mawunombono kumele ureject mvangeli. Hallelujah. Awukwazi ukuba nombono ungahambi entweni ezinzima. Abantu abanombono vele kumele bashayeke ngoba lento iphethe is not common. Hayi, lento iphethe. Hallelujah. Yiyo change lo mhlaba lo. Hallelujah. Bazalwane, abantu abanombono abathandeki. La ufika khona bavele basabe ngokuthi unombono. Bakusaba ngezinto ezingakabonakali. Cabanga izinto masekuvela into zakho kuzawenzakalani. Haleluya. Mawuqala ubathusa kunganalutho. Nangu Abraham. He is the example bazalwane. Wamethemba lo Jehova bazalwane. Noma uNkulunkulu asivalile isibeletho sikaSara. Kepha wamethemba uJehova. Kuningi bazalwane kuyenzakalile kuAbraham. Haleluya bazalwane. uAbraham bazalwane nomfazi uze wathi hayi ngiyabona ukuthi angibathola abafazi. Umntana ngcono uzithathele uHagari. Haleluya bazalwane. Kepha uAbraham waqhubeka. Haleluya bazalwane. Akusukudlala ukulinda for 25 years. Ukuthi ulinde into zakho. Bazalwane le verse le bazalwane ivele yavuka izolo ngiphuma inyembezi ebusuku 2 am namhlanje futhi. Ngithi kanti uNkulunkulu mina wawunginika umthwalo ongaka. Wawungenza ngingafani nabanye abantu. Haleluya. Lavela langena le verse bazalwane. Haleluya bazalwane. uAbraham ukwazile ukulinda for 25 years. Ngiyathemba nawe angeke uhluleke ukulinda mzalwane. Linda for isikhathi esi right. Haleluya bazalwane. Just wait for the due time. Haleluya bazalwane. Ngicela ningifundele incwadi kaHabakuk chapter 2 from verse 1. Namhlanje ngizokhuluma ngombono kuphela. Hey, mawungakwazi ukubhala namhlanje ngiyathemba uzawubhala. Kumele ubhale umbono wakho namhlanje. Masisuka la kule ndawo kumele uthandazele umbono wakho. Ngicela ungifundele ma. Incwadi kaHabakuk from chapter 2 verse 1 to 3. Yes, Lord. Yes, mighty God, uthembekile Baba. Wethembekile Somandla, wethembekile Mdali wezulu nomhlaba. Ngicela ungitholele yona ngifundele nje. Ukwahlulelwa kwezizwe isihloko. Hallelujah. Yes. Ithi verse 1 Ngiyakuma endaweni yami yokulinda. Yes, qhubeka. Ngigcule enqabeni. Ngikhangele ukubona ukuthi uyakukhulumani kimi. Yes. Nokuthi ngiyakuphendulani ngokusola kwami. Ukusola kwami. Ngicela ufunde kulento le uverse 2. Verse 2. Yes. uJehova wangiphendula wathi, uJehova wangiphendula wathi, qhubeka ma. Ulobe umbono. Wathi loba umbono, bhala phansi umbono. Uqophe ezindle ezimbebheni ukuba kufundwe kalula. Yes, qhubeka ma. Verse 3. Yes. Ngokuba umbono usengowesikhathi esimisiweyo. Yes. Uphuthuma ekupheleni. Awuyikukhohlisa noma ulibala ulindele ngokuba uyakufika nokufika. Hallelujah bazalwane. Amen. Le vision engiphethe bazalwane ithi kuHabakuk. Izwi likaJehova lithi uHabakuk bheka complainer. Hallelujah bazalwane. Bheka complainer uHabakuk ngezinto bezenzakala ezweni. Hallelujah. Bese uNkulunkulu bazalwane wafika kulento lokuHabakuk wathi write down the vision. Hallelujah bazalwane. Wathi write down the vision. Hallelujah. And make it plain on the tablets. Hallelujah bazalwane. Kuthi so he may run who read it. Hallelujah bazalwane. Uthi bhala phansi umbono wakho. Hallelujah. In the plain tablet kuthi lo muntu awufundayo azokwazi ukugijima. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Bese mawuqhubeka bazalwane lithi umbono wakho bazalwane lo ubhale phansi ungathatha isikhathi. Haleluya bazalwane. Akusho ukuthi uNkulunkulu angeke awuphendule lento engiyikhulumile. Haleluya. uNkulunkulu umele isikhathi esifanele. Haleluya bazalwane. Namhlanje ngathi ngingakhuluma nabantu namhlanje ukuthi abahambe bowubhala umbono phansi. Ubhala umbono phansi, akufuni imali mvangeli, akufuni lutho, kufuna wena ubhale ukuthi wonke umuntu ofuna lo mbono akwazi ukugijima. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ayifundeki into engabhalwanga. Kunento ekumele ibhole ukuze abantu bakwazi ukugijima. Naku uNkulunkulu ukhuluma noHabakuk athi noma ngathatha isikhathi kumele ukwazi ukulinda ngoba ngizawuphendula ngesikhathi esifanele. Haleluya bazalwane. Sisasekundaba yombono bazalwane. Kumele umele iprocess mvangeli. Ngoba iprocess yona izawuvela. Haleluya. Bakhona ababona izinto namhlanje bathi bayabhala bafuna kusasa ziphendulwe. Kodwa masifunda iGenesis kunalabalinde for 25 years. Haleluya. Nangu Habakkuk bathi bhala phansi umbono on the plain tablet. Hallelujah. So whoever reads, hallelujah, that vision will run. Hallelujah, bazalwane. Then ulinde nesikhathi, the appointed time. Ngoba sikhona isikhathi sayonke into mvangeli. Sikhona isikhathi sayonke into. Wait for the appointed time. Hallelujah. Hey lapho esithi siyadlula. Hallelujah bazalwane. Asingene endabeni manje sengizawushumayela. Hallelujah. Bengisafuna ukucacisa le ndaba ombono le. Hallelujah ngoba izingami kunala isuka khona. Ngiyathemba namhlanje sizohamba nabantu abayobhala phansi umbono. Angazi ukuthi mama yini into oyifunayo. Angazi, angazi ukuthi sisi wami yini into oyifunayo. But izwi likaJehova lithi namhlanje bhala phansi umbono wakho on the plain tablet. Akusho ukuthi lo nkulunkulu makathathe isikhathi sekakhohliwe ngawe. Ngenzeka wena into zakho azifani nabanye. Ngenzeka mvangeli into zakho ziza ngeabnormal load. Haleluya bazalwane. Bakhona abanye abantu bathanda izinto ezisheshayo. Bayeke badlule endleleni. Kepha into zakho ziyeza. Haleluya bazalwane. Siza ngegumba gumbe zakho bazalwane. Kuzothi masifika somangaza abantu abaningi. Haleluya bazalwane. That's why ohlabela athi nama ngazi ngiphunyuke kanjani. Namanje kusamangele. Haleluya bazalwane. Yazi makuthi abnormal load imoto ziyahlehla. Haleluya. Ngoba le into zakho inkulu. Haleluya. You abnormal load ayihambi yodwa. Ihamba nemoto elandela emuva. Ngoba le nto iphethe inamandla. Imoto ze abnormal load akusimoto eziphatha into nje. Akusimoto eziphatha into echeap. Kepha ziphatha izinto ezi-expensive. Ubona namametro ayilandela. Ubone nemoto ilandela. Ngithi makuzofika into zakho lezoyibhale phansi bazomangala. Uzozibuza nomakhelwane ukuthi kwenzakalani. Haleluya. Haleluya bazalwane. Hey bayeke badlule. Kepha isikhathi sakho siyeza. Haleluya. Hey bayeke bathole into zabo bashayela izandla. Kodwa isikhathi sakho siyeza. Ngenzeka iCV yakho abakakaphenduli. Hey thatha abantu phambi kwakho. Uthi sekuphelile ngabe into zakho ziyeza manje. Hayi man. Haleluya. Asifuna abazalwane ukuthi kuzinto ezizothathwa nje. Haleluya. Wena into yakho into enkulu wena. Haleluya. Uhlupheka kanje ngoba into zakho they are not common. Haleluya. Ubhekana nalesimo ubhekana naso ngoba into zakho is not common. Makuzoza into enkulu bazalwane. Haleluya. Angeke ufanise inja bazalwane ne-elephant. Haleluya bazalwane. Hey kuyalindwa bazalwane. Haleluya. Uyakusho lo nkulunkulu bazalwane ukuthi mangikaphendula ngeke aphendule. Haleluya. Hey sithi le night of vision bazalwane yenzelwe wena. Haleluya. Hey ukuthi namhlanje ngathi usondeza izinto zakho. Hey ngikhuluma nabantu ukuthi namhlanje ngathi singasondela izinto zakho. Hey ngathi ungatshela umakhelwane ukuthi zami ziyeza. Haleluya bazalwane. Hey kunomunye ohlabelela athi by fire by force. Hey into zami ziyeza. Athi ngomlilo namandla. Haleluya bazalwane. Athi ziyabuya ziyabuya. Haleluya. Hey ngathi ngizokhuluma nabantu nje sewulinda isikhathi eside. Into zakho ziyeza. Haleluya. Hey zona lento ivimba into zakho. Bangaba bakhulumile bathi awuyindawo. Wena uzohlala umahlalela. Ngathi kusasa nje kungatshintsha nelanguage. Uthi into zami ngiyazibona. Makumele utshintshe wakho umvangeli uyitshintshe. Uthi sengifikile. Haleluya. Hey, niyabazi abantu abanombono. Haleluya. Umuntu uzibona udoctor angakabi udoctor. Ubona tshentsha newalk. Haleluya. Hey, ukuthi sekathola into zakhe angakazitholi. Hey, bathi uyazitshela. Haleluya. Hey, bazalwane. Write down your vision. Namhlanje ebusuku ngizomemezela ngithi hamba ubhala phansi umbono. Sawubhala thina waphendula lo nkulunkulu. Haleluya. Hamba ubhala, ngazi ukuthi ufunani. Angazi ukuthi yini into oyifunayo, mara ngithi hamba ubhala phansi. Hey, bakhona abazokuzonda vele, bakuzondela umbono. Hey, bakhona abayohlukana nawe ngenxa lento oyiphethe. Bayeke bahambe. Haleluya bazalwane. Haleluya. Bayeke bahleke. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ngoba izulu limele bacele bese liyakusukumela. Alikwazi izulu ukukusukumela zingakaveli izinto. Ekumele ushayeke, ushayeke uzizwe ukuthi ngiyashayeka. Uze uzibone ngathi udlulelwe isikhathi. Hey, ngizocela sigijime, sigijime. Mina ngumuntu obamba isikhathi. Haleluya. Angithandi ukuma kakhulu la. Ngicela sivule in the book of Genesis 37. Siqale ku verse 5. Sibone ukuthi mawunombono kwenzakalani. Angazi ukuthi yini into engithintile namhlanje ebusuku. Haleluya. Verse 5. Yes. 37 verse 5. 37. Genesis 37 verse Yes, 5. verse 5. Isihloko sithi amaphupho kaJosefa. Hey my God, yaqala indaba. Amaphupho kaJosefa. Ngathani ngisho bazalwane. Hey, sikhuluma ngendoda enamaphupho. Amaphupho kaJosefa. Ay my God, qhubeka ma. Verse 5. Yes. UJosefa waphupha iphupho. Yes. Wabalandisa lona abafowabo. Babelokhu bemzonda kakhulu. UJosefa waphupha iphupho. Wabalandisa abafowabo. Solo bamzonda uJosefa. Ngoba lo mfana bekunento. Ngicela uqhubeke, ngicela uqhubeke. Verse 6. Yes. Wathi kubo, Yes. ake nizwe leli phupho engiliphuphileyo. Yes. Bhekani, besibopha izithungu ensimini. Yes. Naso-ke isithungu sami sivuka sima, nazo-ke izithungu zenu zisiphahla. Yes. Zisikhothamela Yes. isithungu sami. 8. Base bethi kuyo abafowabo, Yes. impela uyakuba inkosi yethu, usibuse na? Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Bazalwane, sifunda incwadi na uJosefa bamzondela amaphupho wakhe. Bamzondela uJosefa into angakayiphathi. Kunabantu abazoba nenkinga indlela okhuluma ngayo. Haleluya bazalwane. Uyambona uJosefa bengasindoda ekhuluma nje. Haleluya bazalwane. uJosefa uzondwa abafowabo ngenxa yephupho. Ngoba uJosefa bamthola uJosefa, uIsrael wathola uJosefa sekamdala. Haleluya bazalwane. That's why uJosefa abhekana nale ndaba. Cela uqhubeke ma. Verse 8. Yes. Base bethi kuyo abafowabo, impela uyakuba inkosi yethu, usibuse na? Qhubeka. Bamzonda kakhulu kunakuqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Qhubeka, Verse qhubeka. 9. Yes. Waphupha nelinye iphupho, wabalandisa lona abafowabo wathi, Bhekani, ngiphuphe nelinye iphupho, bhekani-ke ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi Yes. nanye kwakungikhothamela. Nani elinye iphupho. Ilanga nezinkanyezi nenyanga zikhothamela. Kanti wena Joseph ubani wena? Utshela abafowabo labamzondayo. Bazalwane, ngathani ngizwa. Ngicela uqhubeke. Verse 10. Yes. Wabalandisa uyise nabafowabo uyise wamsola wathi kuye yiphupho lini leli oluphuphileyo na? Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikukhothamele emhlabeni na emhlabathini na? Lalela nangu uJosepha. Haleluya. Utshela abazali bakhe uJosepha ngalephupho. Haleluya bazalwane. Makamtshela ubabakhe uJosepha uthi Josepha ngempela thina sizawukhothamela wena Josepha. Haleluya bazalwane. Ngenxa yephupho akangazitholi into zakho uJosepha kepha uwasabisa ngenxa yephupho. Bazalwane ngathi ungahamba uyokhuluma into zakho. Haleluya. uJoseph ukwazile ukukhuluma izinto zakhe nawe ngathi ungahamba. Ngicela ukuqhubeke. Verse 11. Yes. Abafowabo baba nomhawu ngaye. Nabo abafowabo bayavela futhi. Qhubeka. Kepha uyise wawalonda lawa mazwi. Yes. Ukuthengiswa kukaJosefa verse 12. Qhubeka nangu Josefa bathi ukuthengiswa kukaJosefa. Abafo sorry. Abafowabo yes. Baya ukwalusa umhlambi kayise eShekemi. uIsrayeli wathi kuJosefa, Abafowenu aba abawalusi abawalusi umhlambu eshekeni na? Woza ngiyakukhuluma kubo. Yes, bawuthola i-full stop ume nje uthatha umoya. Amen. Sorry. Abalusi umhlambu eshekeni na? Abalusi umhlambu eshekeni na? Woza ngiyakukuthuma kubo. Wathi kuye ngilapha. Yes. Verse 14. Wayesethi kuye hamba ke ubone ukuthi basahleli kahle yini abafowenu nomhlambi. Hallelujah. Uze ungibuyisele izwi. Nawu Joseph. Nawu Joseph. Ima kancane ma. Amen. Nawu Joseph. Bayamthuma. uJoseph uyalalela. Mvangeli awukwazi ukuba nombono ungalaleli. uJoseph abayamthuma bathi hamba kulabafowenu. Bona labo bangaphathanga kahle. Bona labo bakuzondayo. Bona labo bakufisela okubi. Haleluya bazalwane. Usithanda isitha sakho. Haleluya. uJoseph bayamthuma ngoJakobe. Haleluya. Bathi hamba ubahambisele ukudla abafowenu. uJoseph njengoba bekalalela. Haleluya. Wenza njalo wahamba waqonda eShikima. Haleluya. Haleluya bazalwane. Makeze uJoseph ngicela uqhubeke ma. Wamthuma esuka esigodini saseHebroni waze wafika eShekemi. Yes. Umuntu othile wamfumana ezaluzaluza endle. Yes, qhubeka. Lo muntu wambuza wathi ufunani na? Yes. Wathi ngifuna abafowethu ake ungitshele ukuthi baluselaphi. Hey my God. Wathi lowo muntu basukile lapha ngokuba ngabezwa bethi asiye eDothayini. uJosepha walandela abafowabo wabafumana eDothayini. Ngicela ume lapho. uJosepha walandela abafowabo wabafumana. Haleluya bazalwane. Yazi uJosepha bazalwane bambona seza kude. Bathi nayi indoda enamaphupho. Nayi indoda enombono. There is a dreamer. Haleluya bazalwane. Yazi uJosepha bamuzondela ngathi uJosepha uthanda ukukhuluma kakhulu. Haleluya bazalwane. That's why ubona uJosepha bamzondela into anganayo abafowabo. uJosepha wenza kanjalo. Wadlula eShikim, haleluya. Afuna abafowabo. Wangena eDothani, haleluya. Afuna abafowabo. Bona mabambone sezale uJosepha. Baqala bayahlela ngaye. Haleluya. Mabambona yazi uJosepha bazalwane lithi izwi likaJehova nobabakhe bekamnike icoat ehlukile bazalwane. Haleluya bazalwane. Ngoba bekahlukile vele uJosepha. Haleluya. uJosepha bazalwane makeza abafowabo bathi there is a dreamer. Haleluya. Ngathi ngiyambona uJosefa uyahamba. Haleluya bazalwane. Uthi one step, two step. Haleluya. Bona bambona seza kude le. UJosefa uphathela abafowabo ukudla. Haleluya bazalwane. Lento engiyithandayo mabambona uJosefa bahlela ngaye and kuyavuka lento yamaphupho ukuthi lo mfana ukhe wasishela lona. Wathi somkhothamela lo mfana lo. Haleluya. Haleluya. Asazi ukuthi bayingaka abantu obatshelile ngeinto zakho. Bathi ungabatshela abantu amaphupho ngoba bazokuloya. Batshele ngcono bakuloye. Hallelujah. Ayikho ikhampani engahamba iye phambili without a vision. Alikho ibandla elingaya phambili ingekho ivision. That's why incwadi kaHabakuki ithi bhala phansi umbono. Nangu uJosefa ubaxoxe ubatshela ngamaphupho wakhe. Wabhala uJosefa umbono wakhe wabatshela. Abakuzonde vele. Haleluya. Abekho ku level yakho. Abahambe vele. Abekho ku level yakho. Abahamba bahamba thina sosala sincenge. Haleluya. Asikwazi ukuma ukuthi sibe namaphupho ngenxa yakho. Haleluya bazalwane. UJoseph bazalwane is the living testimony. Haleluya. UJoseph wabatshela bamzonda. Abatshela ukuthi mina ngiyaphambili. Haleluya bazalwane. Bamzonda abafowabo wabatshela. Wathi nina elinye ilanga nizawukhothama. Into engakenzeki. Kanti wena Josefa angeke ufike la uNkulunkulu akuthume khona ungahambanga nabafowenu. Abafowenu kumele babe yisitepi sakho Josefa ukuthi ukwazi ukufikelela kumaphupho wakho. Awufiki kumaphupho akho zingekho izitha. Zivumele izitha ukuthi zibe khona. Yize ziphusha ukuthi uye phambili. Haleluya. Nangu uJosefa bamzonda waqhubeka waphinde wabahambisela nokudla. Angazi ukuthi wena makhelwane, angazi ukuthi wena mzalwane, abakuzonda wenza kanjani ngabo. Haleluya bazalwane. Amen. Kepha masifunde uJosefa bazalwane, uJosefa bamthuma ukudla wabahambisela abafowabo. Noma bebakhuluma kabi ngaye ngenxa yamaphupho. Haleluya bazalwane. Sengizawuvala bazalwane, lithi izwi likaJehova bazalwane uJosefa makafika. Haleluya bazalwane. Uthola abafowabo bazalwane bakwatile. Bakwatela amaphupho, bakwatela into engekho. Imagination, haleluya. Into enga exist bakwatile. Izwi likaJehova lithi mawulifunda. Haleluya bazalwane. UJosefa makafika kubafowabo bazalwane. Abathola abalusa izimvu. Haleluya bazalwane. Ngoba umsebenzi wabo bekuwukulusa. Haleluya bazalwane. UJosefa makafika wabalethela ukudla. Ngoba uJosefa bazalwane bekathanda ukusala emuva uJosefa bazalwane. Haleluya. Phela lezi ezithandwayo bazalwane azihambi noma kukuphi. Lezi zinto eziphathi laba abaphatha into enkulu bazalwane ngeke bathole yonke indawo. Haleluya bazalwane. Mawungatholakala endaweni usho ukuthi lento oyiphethe inamandla phathi. Haleluya. That's why sokufuna konke la singakutholi. Haleluya. Nangu uJoseph bazalwane uyahamba uyobahambisela ukudla. Haleluya. Lento engiyithandayo bona bavela babona umgodi. Haleluya. They saw a pit. Haleluya bazalwane. Omunye wathi hayi hey ngcono siyibulale le ndoda. Haleluya. Cabanga bazokubulala naku bank account ithi minus 0. Haleluya bazalwane. Or ithi minus 7. Bakuzonda abantu bakuzondele lento leyo. Phela uJosefa bamzondela into anganalutho kepha bamzonda uJosefa. Haleluya. Malifunda izwi uhamba nalo bathi uJosefa abafowabo bafuna ukumbulala ngenxa yamaphupho. Haleluya. Bafuna ukumbulala uJosefa ngenxa yombono. Angaphathanga lutho uJosefa ngenxa yombono amaphupho nje. Bafuna ukubulala uJosefa. Jesus. Haleluya. Amen. Angazi bazalwane ngikhuluma nabo Joseph abanamhlanje. Ngenzeka sowube waba discourage. Uthi wena usanana amaphupho waphenduka. Nangu uJoseph bekumele bamzonde bekumele kuvele izitha. Ukuze uJoseph azokwazi ukuqhubekela yephambili. uJoseph bengeke akwazi ukuqhubeka yephambili bangamzongi. Bekafuna abantu uJoseph bamzonde ukuze kufezeke amaphupho wakhe. Bekufuneka abantu uJoseph ukuthi bamfake esigodini ukuze kufezeke amaphupho wakhe. Bathe babambona uJoseph bamfaka esigodini. Babamfaka esigodini bamenza uJoseph abheke phezulu. Ngazohlabela athi ngiphakamisela amehlo wami ezintabeni. Haleluya bazalwane. Bathe babamfaka esigodini labo fowabo bazalwane bafaka uJoseph bese badlukudla. Haleluya. Abakuyeka ukudla bayamfaka esigodini bese bayadla. Haleluya bazalwane. Ah, Kufanele uzondwe vele. Kufanele bahlekise ngawe vele. Ngoba lento iphethe inamandla. Haleluya kusiyinto lana. It's not common. Uyabafuna abantu ukuthi bakuzonde endleleni ukuze bakuphakamise. Masikhona izitha zikufakela ipush. Zikunika amandla. Haleluya. Kuthi ukwazi uku-access into zakho. Namhlanje ngiyamemezela. Ngathi ngingavuka abantu bafane noJosefa. Kuthi noma wakudiscourage uJosefa waqhubeka. Haleluya. Le ndaba ingokuqhubeka. Haleluya. Ngabo bayiganga bafikile empilweni yakho bakudiscourage. Haleluya. Bazalwane kubuhlungu ukudiscourage abafowenu manje. Kubuhlungu ukudiscourage umzali wakho. Athi ucabanga ukuthi wena Joseph uzosibusa wena. Kubuhlungu kepha uJoseph akazange wama. Waqhubeka wawabona lamaphupho. Noma sebamfaka esigodini uJoseph. Bekumele bangene vele esigodini. Bekumele ashayeke uJoseph. Kuze athole into zakhe. Bazalwane ukuthi uJoseph ngoba umfaka esigodini. Kade azodlula ama-Ishmaelite. Mawadlula ama-Ishmaelite bazalwane. Babona ukuthi uJoseph singaqala ibhizinisi ngaye. Ngoba bebanganayo umqondo webhizinisi. Bengase ama-entrepreneur. Bathi ngcono simthengise. Umfowethu esizalwa naye. Kwavuka yedwa. Bathi angeke simbulale umfowethu. Kungcono simthengise. Haleluya. Bathi mabamthengisa bamlokhise ngey'nto zakhe. Haleluya. Bathi abantu abanenkinga nawe kunalaba kisa khona. Haleluya. Bathi ungatshela umakhelwane uthi kunala ngiya khona. Kufanele ngizondo vele. Hey kufanele bangidiscourage vele. Kepha akekho ozovuma amaphupho wami. Ngizokutshela amaphupho wami uwathanda ungawathandi. Ekusalayo uzowazwa. Kuthi mina ngizawuphumelela. Ukuthi mina ngizophumelela. Haleluya bazalwane. Amen. Naku uJosefa bamthengisa 20 shekels. Haleluya bazalwane. Bathengisa umfowabo. Bamnika ama-Ishmaelite. Khumbula uHagayi bazalwane. Nawo ama-Ishmaelite the enemies, haleluya, baphakamisa uJosefa. Haleluya bazalwane. Into engiyithandayo ngoJosefa bazalwane, uJosefa noma sebamthengisile njengesigqila akazange wazibona njengeslave. Haleluya bazalwane. uJosefa noma bekanganalutho, haleluya, but bekayibona lento yakhe kuthi one day, haleluya bazalwane, the moon shall bow, haleluya, nezinkanyezi zizawuguqa. Haleluya. Ngathi kungavuka abantu namhlanje ebusuku, haleluya, abazovukela umbono, haleluya. Ngenzeka usanawo ama-dreams, ngithi namhlanje wavuke. Haleluya. Bathi uJosepha noma angena eGibhithe mvangeli, haleluya, makangena eGibhithe, bathi Josepha unuyisiboshwa, kede kwavuka amagama kuthi mina ngaboniswa nguNkulunkulu kuthi elinye ilanga I will be a governor, kuthi elinye ilanga ngizoba inkosi. Haleluya bazalwane. Hey sazothandaza. Hey sazokhuphukela bazalwane. Angazi ukuthi namhlanje uzibona uyini. Engathi mavuka boJoseph abanamhlanje noma bathe boPotiphar isiboshwa. Haleluya. Uthi mina ngisisiboshwa. Ngoba uJosefa woba isibusiso. Ezweni laseGibhitha. Hamba nawe uyoba isibusiso. Haleluya. Ngathi wona lo msebenzi owubonayo. Hayi namhlanje ngathi ungavuka. Haleluya. Yona le business bocabanga uyiqala. Namhlanje hamba ubhala i-business plan. Haleluya. Namhlanje nje hamba uqala into zakho. Yona le CV bengaphendulwa. Hamba uthathe into zakho mzalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Hey sazothandaza bazalwane. Haleluya. Haleluya sazothandaza. Haleluya bazalwane. Hey ngathi ngama bazalwane. Haleluya. Namhlanje ukholwe kulento oyifunayo. That's why ubhala kahle athi faith is the substance of things hoped for and the things that are not seen. Oh Jesus. Haleluya bazalwane. Jesus. Hey bathi nawe ungamthatha umyenzo wakho. Ha. Umhlengi wami. Ngithi nawe ungamthatha umyenzo wakho. Haleluya. Haleluya. Hey na ungamthatha uyathatheka. Uyomsebenzisa bazalwane ngento zakho. Ngifuna abantu bazoba namaphupho namhlanje. Sifuna abantu namhlanje bathi namhlanje singayiboni iKhanani. Bathi singayiboni into zabo. Haleluya bazalwane. Eh mthatha sathatheka loNkulunkulu. Sisazothandaza namhlanje. Sithi namhlanje into zakho ziya-unlock. Bathi ngokukholwa kuqhamuka ibopho ezinzima. Bathi kuthelinga namadwala. Namadimoni ayabaleka. Haleluya. Haleluya bazalwane. Hey my God. Hey, hey, asambe siyolanda into zethu bazalwane. Asambe siyolanda into zethu. Asambeni, asambeni sesivulekile into zakho. Asazi ukuthi ufunani. Asazi ukuthi yini into ekuhluphile. Ukuthi nawe ufike kule ndawo. Asambeni siyothatha into zethu bazalwane. Umhlengi wami. Bazalwane, let us stand on our feet. We are going to pray. Hallelujah. Ake sime ngenyawo sizothandaza. Egameni likaJesu. Whenever uNkulunkulu ekhuluma, he only needs or he requires lento esiyibiza ngo-obedience. You know when you become obedient, it is better.